Angithi phela ukuqoqa ngaqoqela omunye umngani. Sure. Ngimtshela ebuza ukuthi hawu impilo ihamba kanjani, ngimtshela ukuthi ngayi koThwasa akwenzeki lutho. Bese yangitshela-ke umngani wami sethi hawu kunobaba engimzwayo kanje futhi lo baba kuyena wale koMozambique kodwa ngokuhlala ula. Wangiyalela ngahamba-ke ngakulo baba mekuyaba lo baba ethi lo baba uzongisiza bazokwazi abantu ukungena kahle kahle ngangithi ngiyovula ukuthi abantu bekwazi ukungena ngoba phela ekhaya kwakhiwe kodwa nje akwenzeki lutho ngoba njengoba ekhaya babesindisiwe nje bagcina sebengemukela ukuthi hhayi ngoba vele usemdala useyithathile isinqumo asivele sememukele noma thina sihamba inkonzo yethu kodwa yena njengoba ewumuntu wedlozi asimvumele. Kaba kanjalo-ke lo baba kanti uzongigila kanje. Sikhuluma nabantu-ke abahlushwe ziy'thwalo kulo nyaka omusha ceke okungumagcekeceke kuwunyaka ka-2026. Ngiyazi ukuthi abantu bekade ngabagcina Nkosi nyaka odlule kade yagcina nangane zakwethu. Bengilapha eMoyi River ngabona enye igenge na-7 enye na-8 sabona Kings cha ngathi hey future yesithwalo inje kodwa-ke it's fine. Siyabingelela zakwethu sithemba ukuthi nani right lo nyaka omusha wonke umuntu uzoqala kahle aqhubekayo phambili. Uthando i-support iyona nto esiyibongayo. Asingene edabeni-ke sizwe ukuthi igaxo sinazo namhlanje yithini ozenga la ozoxoxa ini mina zonihlabela ukuthini. Sabona ma? Yebo njani? Sikhona njani ni? Siyaphila. Ngani yakwethu ubani lo? Uthobile wakwaZulu. Mageba. Yebo. Kuphi nendawo? Lezwe libomvu. Okay. Ngiyazi ukuthi mina angiyena umuntu wama-picnic ngiyabona obhanana no-sweet ukhombisa ukuthi siyikhiphile. Manje sizoxoxa nawe mhlambe uthe kukhona ofuna ukuhlebela ngakho okuthinta isithwalo nawe. But asiqale nje sichazele ngawe ukuthi ukhulelephi, ukhule kanjani, ukhule nobani, bapho ojolana. Bakhona. Abanye abasekho. Bakhona abanye abasekho? Yebo. Jolana nabantu bafa? Hayi abanye bakhona abanye abasekho. Phela sasikade sikhula nabo. Oh yeah. Okay. Umuntu ozalwa efamilini kanjani? Ngizalwe efemelini ebekade isimo singekho sihle kahle. Sure. Kusho ukuthi bengihlushwa abantu abadala kakhulu. Ngihlushwa abantu abadala ngisho esikoleni bengihlupha. Ngathi mase ngikhulile ngathatha le ndaba ukuthi fina ngiyothwasa. Okay. Ngithe mase ngithwasile-ke shuthi sahamba wonke umuntu okwabuyela kubo kwakhe. Saphothula. Tekuse kanjalo-ke bonke laba bekade ngiphothule nabo konke yonke into yabo bihamba kahle kodwa mina ngaxaka ukuthi okwami indaba kukucikizele kungafani nawo bonke siphothule ngenkomo sonke kodwa bangena abantu ngapha nangapha kodwa kumina kuyacikizela. Mawuthi kuyacikizela wena okwakho awukho lutho loboniswayo wona usiza umuntu. Angiboni lutho akho umuntu ongenayo akwenzeki lutho nje. Waze wayesangoma zakadembo. Yebo. Manje yonke lento mayenzeka ngithatha umbuyisele emuva. Uyithatha ekhaya bivele khona into yokuthi ninabantu abadala noma biqala ngawo. Ekhaya bakhule abantu abasindisiwe kodwa kwinhlupheko bikhona. Kodwa bekwabantu abasindisiwe mina ngizayithatha lesinqumo ngokuthi sengikhulile vele. Oh subona manje ukuthi lento sekuhlupha isikhathi and abantu bayakutshela ukuthi nansi inkinga la ekhona. Yebo. So qhubeka-ke ma kwenzakala. Hayi abantu-ke lokhu ngapha-ke bangena abantu bayahlola kumina kumile nje akwenzeki lutho. Hayi ngize ngiphethe ngiqhumana nomunye ubaba lo baba lo nginokuthi uyinyanga kanti lo baba kusho ukuthi unokuthwalisana. Bese ethi lo baba lo kukhona into ozongisiza ngayo. Hayi nangampela kube sengathi khona okuvulekayo ngibona mengi-order ngidayisa kuthengeke kwenzeke yonke into. Inkinga manje siyishalana-ke ukuthi lo baba lo ngazi ukuthi khona inhlahla yami oyithwebulile ngoba njalo mengade nje vele ngifisa unamakhosikazi amathathu kodwa njalo ngihleze ngifisa ukuthi ngathiwa ngitholana naye siyalalana naye. Manje ngathi unokuthwala phakathi. Wo mana ngithathe mina angifuni sibe kwe-fast lane. Asibuyele emuva kancane. Uhambile wayothwasa. Yebo. Waphothula waqeda wabuya weze ekhaya. Yebo. Ma ufika ekhaya izinto zakhe ayihambi nje ngendlela ejwayelekile njengabanye awuboni lutho akwenzeki lutho nalokho kwanda ubupha usho njalo. Yebo.
So manje usuyithola usunomuzwa walo baba Yebo. kanjani? Khona into akucabangayo mhlawumbe ake ifaka kuwe noma osola yona? Yebo, wethi yena uzama ukuthi kuvuleke ukuthi njengoba nje kubheda laphana kungangeni umuntu engenzeki lutho kuzovuleka yonke leyo nto. Kavele kabheda kakhulu-ke kodwa-ke ngathi ukuzama ukudayisa iy'mpahla zokugqoka, ngidayisa nonyama nani nani. Lokho kwenzeka. Bese ngithi ngiyabuyela kuyena ukuthi hayi bo abantu abangeni phela kanje kanje kanje. Ngingaka nje anginaye ngisho umntwana. Angazi ngempela. Udlala lo baba nje kumele into ecijile. Ngidlala lo baba nje. Manje ngisole ngazuthi khona lento oseyithwebule kumina naye. Sho. Mana-ke ngifuna ukuthola inhloso yakho ngoba kwesinye isikhathi sekuneminyaka ngenza lolu hlelo. And into engirealize-ayo nani babukela emakhaya ukuthi abantu mabefika la baveza isayidi lokuthi lo baba ongigile noma lo mama wangigila noma lo bhuti wangigila ngokuthi nokuthi nokuthi. Ngilibala ukubuza inhloso yakho ngesikhathi uya kuyena. Wawuya ngenhloso ethini? Ufuna avule idlozi lakho lisebenze noma wawufuna uku-add edlozini lakho ububona ngathi lesilo alisebenzi? Angithi phela ukuxoxa ngaxoxela omunye umngani. Sure. Ngimtshela ebuza ukuthi hawu impilo ihamba kanjani, ngimtshela ukuthi ngayi kothwasa akwenzeki lutho. Bese yangitshela kumngani wami sethi hawu kunobaba engumzwayo kanje futhi lo baba kuyena wale koMozambique. Kodwa ngokuhlala la. Wangiyalela ngahamba-ke ngakulo baba. Meke yaba lo baba ethi lo baba uzongisiza bazokwazi abantu ukungena. Kahle kahle ngangithi ngiyovula. Ukuthi abantu bekwazi ukungena ngoba phela ekhaya kwakhiwe kodwa nje akwenzeki lutho. Ngoba njengoba ekhaya babesindisiwe nje bagcina sebengemukela ukuthi hayi ngoba vele usemdala useyithathile isinqumo asivele sememukele noma thina sihamba inkonzo yethu kodwa yena njengoba umuntu wedlozi asimvumele. Kaba kanjalo-ke lo baba kanti uzongigila kanje. Khona lento shothi wayithwebule kumina. So now uyavuma ukuthi lo baba unamakhosikazi akhe. Yebo unawo. But wena uyithuka njalo umkhanukela ukuthi ungabuyela kuye. Yebo. Nifike niyenza futhi le nkonzo? Siyayenza. Athini amakhosikazi wavela khona? Amakhosikazi ngathi aseyazi vele ngoba nayo ngathi athi ithizisiwe nje. Into ethi ibala nje. Uyangena uyaphuma nje bayakubuka. Yebo. Abantu kophila nabo-ke wona endaweni-ke ngoba phela unabantu ophila nabo abakubonayo kwenzeka yonke lento. Ayikho into abayisho uma beyisho bathini? Abantu phela abangibonayo bavele uyabona nje ukuthi ngathi bangidabukela ukuthi hawu lo muntu ubuye uyabona nje ubuye kwagida izangoma kwenzeka yonke into kodwa manje kase kuyashabalala nje angeni ngisho yedwa umuntu uyabona nje ukuthi ngathi ngiyadatshukela. Ukubona uma uhamba usabe ngisho ukuhamba uthi hayi labantu ngathi bathi ngami. Yebo. Ngathi bayangibona ukuthi nginenkinga ngani. Banjalo-ke nabo. Yo, so lo baba wona uma umbheka umbuka ake sibuyele kancane emuva. Wawubone kuwumuntu ongakusiza. Yini owayibona kuyena ukuthi engakusiza ngempela? Hayi uyena. Because enye into uxolisa ukufaka ukungena olimini. Enye into engiyinake ninento eniyenza uma niya kubantu laba abawonisiza. Aninazi isikhathi sokubacwaninga nibahlole ukuthi lo muntu lo ngempela lamandla athi angangisiza ngawo nawo. Including ngathiwa khona umfundisi. Uma ke wezwa ukuthi unesonto ukuthi ngempela lenceke kaNkuluNkulu iphiwe enamandla ukuthi ithandazela abantu. Aninawo umoya wokuhlola omoya. Ningabantu nje vele nifuhleleke nje niye lapha. Wawuboneni kulo muntu uzobona ukuthi ngayi solution enkingeni yakho? Angithi phela uyena umngane lo wangiyalela. Kasho ukuthi nakumina emqondweni akukho lutho ngibuye lapha nje kuthule nje kuthe do. Noma njengoba sengibuyile nje ngiphuma lapha akukho ngisho okukodwa engikubonayo. Nami ngambuka ngamthemba. Ngabona ukuthi lo baba uzongisiza uzokwazi ukuthi umsebenzi wami ubuyise. Kanti yena usayitholele lithuba ukuthi engisebenzise. Kodwa ke uyayibona into ukuthi wena wathemba umngane. Yebo. Wangafuna into ereference yalo baba ukuthi sekwasiza abantu. Wasizakala. Yabo nje makuthiwa nababukeli bakhona emakhaya. Unyanga le kaJanuary amaNazaretha asentabeni. Yebo. Mawuhlala siNazaretha phansi exoxweni azokutshela ukuthi inkosi yalo ngabe ubani le depend ukuthi uhlangothi abakulona luphi. Uyagila izimanga ukuthi nokuthi kwenze ukuthi abamaKristu azokutshela ukuthi uJesu wenze u1 no2 no3. Abesintu bazokutshela ukuthi ngane dinga emsamo ngawo phahla kwenze u1 no2 no3. Why nina amanenyangeni ningabi nayo reference ethi kukhona umama walapha ayehluphekile wamsiza lo baba namhlanje umi kahle akaxakekile ngezinto ezimudla ebusuku. Ikhona into enjalo eniyibheke noma ke wena ke siqo wayibheka? Hayi ngabe ngiqamba makaze ngibheke lutho ngavele ngamthemba nje. Uyabona ke manje ukuthi
noma yena egangile ngawe kodwa nawe unesandla etheni igangwa ngawe. Sengikubona manje lokho kuba ngiyabona ukuthi cha lo baba shuthi uyangisekhona lento oyithwebule kumina. Ngiyabona. Ngoba ngifuna ukuthola ukuthi kuleyo kuthwasa kwakho lapha ekuthwaseni niyakwazi umhlukanisa ukuthi umuntu uma engenwe idlozi khona idlozi limngenile nje ukuthi mhlawumbe udinga igobongo kuphela noma usudinga intwasa ephelele. Yini leso ukwenza ubone ngazi ukuthi ufuna ngiyothwasa ngokuphelele and yini ekwenza lapha ekuthwaseni bese uthi sengiqualified sengingaphuma sengingayosebenza abantu noma kuya ngokuthi nje lo kuthwasa usekhathele sokuthi hamba kini. Phela angithi ngesikhathi ngiyothwasa lapha ngangigula ngithi mengiyakubantu ekhaya kusho ukuthi basindiswe abanake lutho. Ngithi mengiyakubantu kushiwo kuthiwa mina sengimncane sengizacile. Yeah. Ngase mina angikaze ngibonise lo mama ngiyothwasa kuyena. Ngavela nje athatha umthwalo wami ngawuhlala khona njengomuntu ogulayo. Beke yaba lo mama uthi ufuna eqale ngimisele igobongo. Ngalidla igobongo uthe jika la usethi kahle sebe bamunca wena nje ubuzacile nje bamunca igazi kuwena. Kufanele uthwase. Ngaqala phansi ke ngathwasa ke. Ekhaya baqala bangayingeni bagcina sebengomukela ke. Yeah. Angisayibona ke njengoba usho nawe ukuthi awuzange umphuphe. Esibazo thina bakudala bakutshela ukuthi mayothwasa uyamphupha umuntu ozomthwasisa. Kusekuseni engekho abakuba bamlethele impahla awufiki nazo wena. Kodwa nje time around wathola intalo yakho wayiyela ngqo. Ngayiyela ngqo mina. Okay. So asibuyele ke kule ukuthi ke nakho ke lo baba uyagila ke. Usuyithola nje uhlala uya laphana. Usuzezukhathele manje kwenza lokho. Hayi ngiyabona yabo kunokuthi impilo yami ihambe kahle iyashabalala ngesikhathi mengibuya kuyena vele noma izinto sengithi ngiyayizama vele kushabalale kakhulu ngathi khona lento oyithola kumina uyayithola ku manje singakho sengithi akuvele ngibhalele la ukuthi ningangisiza kanjani ukuthi kuphumeke nje kuphele kuloya baba. So wena ngezinye indlela nenkinga yokuvela uthuke nje usendleleni ebheke kuye. Yebo. Ungazi ukuthi kwenzakaleni niyaxhumana ke kodwa ngocingo ke ngale ukuthi mhlawumbe ufika. Sifonelana kunjani vele mina ngiqhamuke ngelanje ngaye kathiwa uphumile uye ngaphandle. Amlinda. Ngahlala 2 days abone ngabuyi ngabuyela ekhaya ngabuya futhi ngambheka ngamfica esekhona. Njengoba ushilo akekho futhi umuntu la ekhaya oxwayayo mawukhona. Bonke ba right nje ngawo. Lutho akekho. Ngoba phela uyabothi bathithizisiwe na. Sure. Enganza kwethu asazi sibuza abantu nje nathi kukhona esifuna ukukufunda sikuthole angazi mhlawumbe la khona okunye okwaziyo thina singakwazi sehlephulele sihlebele ngana kwethu ukuthi ithibani into kanje uma la into akhuluma ngayo ukuthi waqala ngokuthi eyothwasa njengezangoma nje ejwayelekile mayebuya ke kwasho ukuthi uphenduka insini ngakubo ngenxa ukuthi hayi kwangavuki lutho wayengaboniswa lutho engabonisha ingane ethakathe ingane yakhe ukuze ithanda nayo ngenkani wayengakwazi ukubona lokho wagcina ke kuphoqa ukuthi ke athi no ake ngiyofaka amandla mhlawumbe izama ukuvuleka lento kodwa uthahlangana noMgulukudu wenyanga lenyanga akahlangana nayo uthi cha kuze kube manje lenyanga iyasiniyaibethela kuyena ngokocansi kodwa akazi ukuthi bathandana nini akazi kwenzakalani and amakhosikazi akhona egcekeni awa complain asazi ke ake sibheke sizokuwa ukuthi uma indaba kanje yenziwani kuyenzekana umuntu adliswe ngento yocansi nje ukuthi nje yathanda ucansi lomuntu abuyele kumuntu ama-game ayithandela umuntu nje bengashadile bengajoli kodwa benikezana ucansi ngendlela engaqondakele ngendlela njengoba yesho nje asemsize South Africa sale kahle. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala.